Uzonane vest. Hayi bona usijwayela kabi manje. Ngijwayela kabi. Ngal manje usayizibale vest. Hayi unofana ikhasele kanze ikhasela manje yiloko nje mina ngiyenze manje. Ngokufaka eandeni mfana ngokufaka eandeni udry eandeni. Uyabona fanami ngiyazi ukuthi uzohlala imali ama-gift khona umuntu ongalele ngalezikhathi ngoba phela unabafazi uhleli nje ulive la kodwa ngi-understand uTikTok uphila ngawo nanka ama-gift akho la uzawuclaim uthola imali yabona Wazini ama-gift wena? naku nje ngiwabona Ukhipha nini? Ukhipha nini? ngoNovember. November. Ngathi Yeah. ucwinte ebheda kanje uphinde uyokhipha ngoNovember. Ukhulu shiti nje ingoma yakhe inama-viewers amangaki nama-views amangaki Ingoma yiphi ubone? ingoma yakhe Lepha nama-views mina amangaki ubone kuphi? Izinto Akumameli phela no ina 11 days. Eyakhe no 3 years. Akumameli ukuthi akumameli Awazi lutho. Yabo makhulunywa ngeshipi. listen I don't feel like I can't think of somebody. Khona umuntu owamhlaba kulonyaka. Khona umuntu owamhlaba kulonyaka. Hayi ungaqamanga. Ngicabanga kufana nawe uhlala ehostela kangenje umuntu esifazane uhlabelaphi ngoba unane emaloko renta nje waye kumsebenzi wathi abantu bafuna ukushuta nawe qamba amanga uthi uyasebenza uhamba nobhuti wakho losebenza ngama-truck okujikisa eCape Town wazi nge-Cape Town wena? akithi uhambe nobhuti wakho nge-truck Hayi angasebenza amasimba. buyele torhole benje Wawalibona ibhova kuthiwa liyasebenza. buyele emsebenzini mbeje Fane ngufake lapha engadini. hamba usebenza mbeje Uyohlawula lapha engadini. hayi buyele emsebenzini ndoda Wazini wena? buyele emsebenzini ndoda hayi Manawo ulokwana ebhuluku elilodwa usemncane mfana. buyele emsebenzini uthenge linye ibhuluku ulwaphuleni uthi omnyama uboleke ubandwa ubani ekuboleke Usayibhale ele omega yakho. Usayibhale omega yakho. usayise Ngekade awukho usayistriwe omega. Awukho usayistriwe omega. usayikriwane We omega ukho ngani? Ngabona size 9 mina. kumbuso wamaqiko mfana mzogqoba futhi mfana ngikubukanise nabantu Ayikho le ndaba yakho. wena unayo omega nje Kube kuyisikhathi sami. yeah Hayi ngani ngesiphukuphuku mina ngilongiveza obhobo. Longiveza obhobo ngesiphukuphuku mina. Hayi ngiqale omega ende kanje. ngo-10 ekuseni uzohlala ngo-10 ekuseni Aw. Ngizobe ngisesempumalanga lapha. Ngisalele. Bese ngidlala khona ngizoma bengangifaka ngo5 ntambama ukuze ngizophuthuma le eThekwini ngoba ngekhathi zami ngo past 11.